Ilawana lami ngapha eceleni, uyabona, uyawubona umuzi umiso kwesishikho. Sinjani lesishikho, sihle noma sibi? Siyamchaza bafowethu. Bekuyilokho nje bafowethu, ngihloniphe ngiphinde ngethule isigqoko, ngimukele abahlonishwa bakhona. Ngicela niyakholwa bafowethu, sanibonani. Nibekelelwa umshophi enkani kwabanenkani, nibekelelwa inkosi yomaskandi, nibekelelwa umthandeni Mr Ferris. Niyakwazi ukucula, ngithi ningangivumela ake sivume ingoma endala, sithi angisekufa kufa angisekufa angisekufa angise to die no uhluka sikhathi kusala ipitikoti, nokuthi ngizonikhombisa abafowethu ukuthi cha, nakho lapha engilahla khona ihlangu uma sengikhathele. Ngiyaphuma ngiphuma ngiphuma, ngixosha izizwe, ngishaya ababhemu, ngishaya ababhemu, ngishaya ababhemu, bese ngibuye ngilahla ihlangu khona la. Nanti ilawana lami ngapha eceleni, uyabona, uyawubona umuzi umiso kwesishikho. Sinjani lesishikho, sihle noma sibi? Siyamchaza bafowethu. Bekuyilokho nje bafowethu, ngihloniphe ngiphinde ngethule isigqoko, ngimukele abahlonishwa bakhona. Ngicela ukungaba mention ngamagama bonke abahlonishwa bakhona abasuka kwezepolitiki, kuzoba obaba, kuzoba abasakazi, uthatha ugodo ngobe ngicela usondele, ngicela usondele, ngicela usondele khona kithi. Awusifaka bonke kafanayo bafowethu. Ngisacela ushaya ihlombe elikhulu, ushayele nangu umkhaya lapho kaMandlakazi. Ngisacela ukubona izandla phezulu abamthandayo uTshatha. Mangithi Tshatha wena godo, Tshatha, Tshatha, godo, godo, Tshatha. Bafowethu, ngiyabonga kakhulu bafowethu uthando. Ngibonge kubahlonishwa bami bonke, ngisazohamba ngibaxhawula, ngibamukela ekhaya, ebese sikhipha inyama ngeyithebe, ebese siyadla ngoba kuyabuswa emdletsheni. Bese ngiyiqalile mina. Yebo. Sebenzile ithumbu nje. Yebo. Kodwa bafowethu, ngaphambi kokuba ngehle stage, ngisawufaka imvunulo bese ngiqhamuka ngizoshayela ingoma i-hour lonke. Angina-stress. Vele i-changing room yami nansi, angiyilawulami. Ngizofika nomfana wami omncane la. Bafowethu, kunomlayezo obalulekile kakhulu engifisa ukusha senginamukelile ekhaya. Bafowethu, ngifisa ukukhuza umkhuba omubi engiwubona wenzeke eNingizimu Afrika. Niyangizwa ngithi? Ngaphambi kokuba ngikhuze, ngizoqala ngixolisele omunye wabafowethu okhona la kumaskandi ohlukanisa unyaka uKhuzani. Ngiyamxolisela kulena bafowethu, ngeze. Angixoleli. Kanti nenhliziyo ezimbi kumina. Ngibuze bani ngoba mina nenhliziyo enhle ngiyaxolela. Naba nongizwe nje. Okay, ke kulungile ngoba nimxoleli. Shuthi ngicabanga ukuthi ke uyena okufanele axolise kini. Enzeni? Axolise kuphi? Emdletsheni. Axolise kuphi? Axolise kuphi? Ngokuthi wenzeni? Hayi cha, bafowethu, ngiyazi ukuthi ngumuntu esisoka, angitholanga kakhulu iwawu. Bengimxolisela naye futhi ngafisa ukuthi axolise. Kwiningizimu Afrika yonke ngoba yonke isemdletsheni. Awubheka abantu bangakanani. Nazi imoto ngene ngiyibona. Usangena ezinye ngithi ngiyabona. Ngicela nimxolele bafowethu, angazi ukuthi woneni kini, kodwa ngicela nimxolele noma ngabe wenzeni. Okay. Ebese bafowethu ngikhuza umkhuba omubi engibona wenziwa niwenza bafowethu. Ngiyazi ukuthi izinhliziyo iyayiphakela, kodwa lo mkhuba lona wekani wokuthimisela imbokode nifuna ukunemba istage. Ngicela abafowethu nqamuke niyezwa. Njengoba ngingumholi mina ngiyi-public figure, into engiyikhulumayo abantu bayayenza, into engiyithandayo abantu bayayithanda, into engayifuna abantu banjani? Into engayifuna abantu banjani ngapha? Into engayithandi mina abantu banjani? Ngiyacela abafowethu ukuthi sihloniphe lapha elaniphosa khona amakani, okukhona abahlonishwa obaba uNtuli, obaba uNgwezi, okuyibona abasiqashayo ngoba nibona sivusa imizi yobaba nje. Ngicela ukuthi inhlonipho phambili bafowethu niyezwa. Ngicela lapha niphathe kahle nakweminye imicimbi manisuka la emdletsheni bengizonikhuza. Ngithi ngicela nimxolele ebese bafowethu naye futhi kumele axolise kimi. Akukho okumele kwenzeke ngoba asikaze sixabane nakho bhuti abakhona, asikaze sixabane. Futhi asilingani ke nje nangamandla. Lokhu okwenzeke namhlanje kuyakhombisa abaholi bamabala. Ngicabanga ukuthi laba abasiqashayo akaze ngicele uxhaso kubona. Asixhasiwe uma nibona kunjena nje bafowethu, ngithathe yona imali abangiqasha ngayo ukuthi bafowethu ngihlanganise nabafowethu emndenini nawo nosomabhizinisi bendawo. Siyanenzela lento enhle kangaka, akuholwa lapha, asixhasiwe. Lokho esikwenzile sikwenze ngothando. Ngiyafisa ukuthi abaholi ngingababhaleli iproposal nansi ngiyayibona. Manifuna abantu, mina ngiphethe abantu, ngizoletha abantu kukuwena ukuthi ufunani. Mawukuthi usopolitiki ufuna abantu, woza kimi. Akube yinikanika siyekela umjikajika. Ngoba nami ngiyazi ukuthi ngiyodlalela. Asiphenisha igqoka belisha, asiphenisha igqoka belisha. Lancane bakwethu, sicela ihlombe Nkosi yami. Awu, ezinye izandla bamba amafoni. Oh, sengiyabona. Alright, kuneyimoto la ocela ukuthi Yini le into enjanje isigebeleshe uye wayishaya unina nje uye wayibiza ngesebela uye wayishaya unina nje uye wayibiza ngesebela athi chele chele ngaboshwa mina ngaboshwa mina ngaboshwa. Ahiya! Abantu awubingelele nazi iy'hlweni zakho uMadlamini. Yambona hayi. Okay bafowethu, sinethuba lonke. Ngisacela ukuthi uMadlamini eze phambili nesoka lakhe ngoba afuna ukuhlukanisa iy'thandana. Ngumuntu othandayo ukuthi abantu behlale bethandana. Woza dala, ayinixoxe sisaphuza amanzi. Sanibona kwesibili. Jali, awubabele ngesingisi kodwa manje. Hey, you are walking, bo. Sanibona. Ngikhona kodwa. Ojali, awutshela abantu ngesingisi ukuthi i-song of the year into enjani? Okay. Ngisajabula ngithi emdletsheni. Namhlanje angizukukhathazeka ngithi mangisuka lapha ngingena emdletsheni emanzini ngiyageza ngilala phansi emdletsheni. Wayememeza ekuseni umama wayosho. Ekuseni umama wayo. Wayememeza ekuseni umama wayosho. Ekuseni umama wathika. Oh, ngena yini ukuba awuhayi khona. Ayishaye ayibizane sibele lishiye. Ayishaye.